sifunda futhi abasekorinte bokuqala isahluko 15 verse 1 kuya ku-11. Siye sifunde futhi amavesi 50 kuya ku-58. Abasekorinte bokuqala, 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 11. 15 verses 50 to 58. Namo
Tirani Angelo Zaga. Asimla so tepa so. Eskashana lazima weso netirongo twi. Uwa itirongo nekukala abakulewa uso tegi nako. Sila suku. Uwa lo kolai umelo wema mikapo. Nalo kwa umelo umata unga. Yapana loko kolai sema beso kapol. Nalo kwa sema beso kasi. Kuwa kwa seraki medalo wakonuti. Uwa kwa msingiyo wala kumoa. Uwa wakuna. Uwa kukutoji wakuna. Kukutoji kwa iso. Amata iso mkute. Kepa makabogo kuliku. Kusimu mora kusimu. Gakowe bazalanela kawasanegari. Ibani kawasanegari yawasanegari. Amen. Asibonge baba wethu ongcwele, siyabonga izwi lakho osipha lona ekuseni namhlanje. Sithi baba wethu othandekayo, vula izindebe zethu, vula izindebe zethu zikamoya ukuthi silizwe lisebenze lakhe izimpilo zethu. uJesu adunyiswe, kubele udumo kuwe Baba. Siyacela-ke Moya wakho oyingcwele awenze umsebenzi ngokuba Baba alukho udumo oluza kuwe kungesiye ngamandla akhe. Uye Baba osinikeza namandla ukuba sikwazi ukudumisa ngeqiniso. Njengoba izwi lakho lisho ukuthi wena Baba uNkulunkulu umoya, bonke abakhuleka kuwe ngabekhuleka ngomoya nangeqiniso. Baba wethu, Moya oyingcwele osiholelayo ukuba sikhulume lokho okuthandwa nguwe, siholele. Uyena futhi owenza ukuthi ukuphila kwethu kuyilokho okuthandwa nguwe, sipha amandla ukuthi siphile impilo ezweni eliphikayo, elimeleneyo nobuhle. Yena unalawo mandla asipha wona ukuthi siphile siveze ubuhle bakho. Sibonga-ke ukuthi Baba izwi lakho lisitshela ukuthi koze kube sekugcineni bese kuyeni kwenkosi yethu uJesu ekanye nathi, ngoba isithembiso sakho washo ukuthi yena uyakuba nani kuze kube phakade. Siyacela-ke Baba ukuthi nakulesikhathi usizwise lokho kuzwa ukuthi ukanye nathi. Sicela lokho ngegama lenkosi yethu uJesu. La esifunde khona ekuqaleni lapha kuJohane 5 verse 24 kuya ku-29. Lapha ethi khona uJesu, ngiqinisile yithi yini, ozwa izwi lami akhole lo ongithumileyo unokuphila umphakathi, akayi ekwahlulelweni, kepha usephume ekufeni wangena ekuphileni. Ilelo zwi engicabange ngalo, ngacabanga-ke nangalamazwi alandelayo lapho ekhuluma khona ukuthi uJesu ethi athi isikhathi yeza la ekhuluma khona ukuthi isikhathi sesikhona, isikhathi siyeza, bese futhi isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni bezakulizwa izwi labo, abenze ukulunga baphumele kuphi? Ekuvukeni kokuphila.
abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa. Ngathi ake ngiyibheke le ndaba la iqala khona, ngoba uma ufunda iBhayibheli kumnandi kuhle ukumemorize amavesi eBhayibheli. Niyezwa? Memorize Bible verses. Kodwa ungagcini ngokumemorize lelo vesi. iBhayibheli akusiyo amavesi. iBhayibheli indaba. Lelo vesi liphakathi endabeni. So-ke kudingeka ukuthi usuthole lelo vesi bese soyilandela ukuthi indaba ibiqalaphi. La ikhuluma khona uJesu la sekhuluma kanje, ukhuluma emva kokuvusa leya ndoda eyayisilele iminyaka ama-30, 38 years ilele eduze kwechibi lapha ayifuna ukufakwa khona. Yayibheke ukuthi kube khona ozoyibamba ayifake khona, wayingasakwazi ukuvuka ngoba uthi uma efika kuyona uJesu efika kuyona uthi kuyona, uyathanda ukuphila. That's a simple question. Uma ugula umuntu akubuze lo mbuzo, what would be your answer? Umuntu uyathanda ukuphila na? Now this young man he was not so young, about myself, 38 years. Should I say, he's a fully little. Kabang 38 years inactive for 38 years. Uthi uJesu uyathanda ukuphila na? Iphendule yayesukuthi yaphendula yathini? Ufunde la ku-verse 6 lapho chapter 5. Verse of verse 7. Usiphendule yayo le ndoda. Awusifunde. Wait a minute. Yini okela ishoyo? uJesu uthe uyathanda ukuphila na? That's all. The answer befanele kube ubani? Yes. Uthi yena angazi noma uthatha ngokuthi kusho ukuthi uJesu kusho ukuthi lo muntu ayingabani nokuthi ubani ombuza. Kusho ukuthi lo muntu ungibuza nje ukuthi ngiyathanda ukuphila. Ngamanye amazwi kusho ukuthi ngingaphili nje ngoba ngingathandi. Ngoba nangi amanzi ekufanele umuntu angene kuwona aphile. Manje uyaziphendulela yena, yabona khona leyo nto ukukhuluma nomuntu athathe ukuthi ukukhuluma lapha lokho ngoba uzwe lokhu nalokhu abesephendula okuningi. Kodwa uJesu ubuza le ndoda, uyathanda ukuphila na? Kodwa-ke inkosi inomusa. In spite of all that, ithini? Thabatha uhlaka lwakho uhambe. Thabatha uhlaka lwakho uhambe. Ayifunde lapho indaba. Usho umuntu olele for 38 years uthini? Sukuma. Thabatha uhlaka lwakho uhambe.
usho futhi uJesu emveni walokho uyahamba qhubeka thatha uhlakana wale insizwa ngezwi likaJesu yavuka yahamba yawuthatha uhlakana wayo yahamba nayo qhubeka awumnikeze waphendula wathi ongiphilisileyo nguyena ohlekile abantu uhlaka lwakho uhamba. Bambuza bathi ubani lowo uthekiwe abantu uhlaka lwakho uhambe na? Ephophiswe wathi wayengazi ngokuba wakwenza lokho ngesabatha. Kepha wabaphendula wathi ubaba usebenza kuze kube manje nami ngiyasebenza. okay yima khona lapho uyabona manje yena le ndoda uthe uJesu ayithatha uhlakana isabatha kuqhamuka lezi insizwa zamaFarisi namadoda amaFarisi concerned nge-religion. Niyakhumbula ukuthi kade I hate religion. Concerned nge-religion. They are not concerned about the person. uJesu unendaba nomuntu, yingakho ethi kwenye indawo isabatha ladalelwa umuntu, akuyena umuntu wadalelwa isabatha. Sabbath was made for men. Not man made for the Sabbath. Umuntu ohamba phambili kunesabatha. So ke awu lezi insizwa lezi itshebe zazo la ngikuqhaqhazela izilivu lapho impela ukuthi ubani akuthwala umthwalo ngesabatha. Hayi lensizwa le yathi ongiphilisile yena othe angithatha uhlaka lwami ngithwale hamba kubani masi uma sebethola kamuva sebembona uJesu wamsiza emzimbeni emveni kwalokho wathi thina attend to mase bona okwesibili uJesu ebona le ndoda yini abhekana nayo manje wabhekana nomzimba kokuqala okwesibili bhekana nomoya spiritual physical manje uza kwi-spiritual. The spiritual is more important. Uthi hamba ungabe bheka uphilisile, hamba ungabe usona. Go and sin no more. Ezovelela okukhulu kunalo. Akushiwo ukuthi kwakuyisona kungenzeka ukuthi ukugula kwakhe kuxhumene nesono. Uthi uJesu hamba ke ungabi sona. Live a life that is pleasing to God ngoba ngeke wona ungoni ube ungamplease ufuna ungone awube umuntu oplease uNkulunkulu ngempilo yakho. Yilokho uJesu akusho.
hayi kodwa abaFarisi bona somthola kanti uye lo sekufanele enze njani ke sefanele afe kuthi ukusukela leso sikhathi usetshenziswa lo gama engalithandi ukuthi abamzingela nabamzingelanga bamhlupha bamhlukumeza mhlawumbe engasetshenziswa lo gama noma igama elisha-ke lalingekabikho kusabhalisa iBhayibheli lesizulu bamhlukumeza befisa ukuthi akafe ufanele ukufa ngoba yileso sono ababethu naso uJesu uthi wenzeni nokuthi usilinganisa noNkulunkulu. Funda lapha ethi khona mina noBaba simunye. Hayi lapha ethi baba mina noBaba kuze kube manje uBaba uyasebenza nami ngiyasebenza. Verse 17 I think. Kepha waphendula uBaba usebenza kuze kube manje wezidomu usho la ngathi wayisho njalo ukuthi naze nayizidomu uBaba uyasebenza kuze kube manje ngoba bona uma ungamazi uNkulunkulu noma uhlakaniphile uba esikhulu isidomu ngoba labaFarisi bathi bazibona ukuthi uNkulunkulu wasebenza izinsuku ezingaki ezo-6 waphumula ngolika-7 manje kusho ukuthi uNkulunkulu uselokhu enjani uphumulile uNkulunkulu akasebenzi uthi uBaba uyasebenza kuze kube manje uma kusho ukuthi uNkulunkulu ukhona ilanga la engasebenzi khona ngeke kuphume ilanga ngeke siwuthole umoya. He is ever working. uBaba uyasebenza nami ngiyasebenza. Bathini? ngalokho-ke abaJuda bayikhona befuna kakhulu ukumbulala. Hawu nanti lesibili icala ebesilifuna ukuthi simbulala bulala. Ukuba wayengaphumile isabato kuphela, kodwa wabuye wathi unguNkulunkulu, ngokuba wabuye wathi uNkulunkulu unguyise, ezenza okulingana noNkulunkulu. Ya, ndiyelo uNkulunkulu uyise uzenza olingana noNkulunkulu. Ngakho lo muntu yile zona manje abembeka zona zombili. Phulisa abantu silinganisa noNkulunkulu. Nithi yini enza uJesu mayeseye esiphambanweni lapha? Hayi esiphambanweni. Ebhekene noPilato ebuza uPilato uthi icala lakhe liyini? Behluleka abaJuda ukulisho. Yini behluleka ukuba balisho? Ingoma bethi Sabatha uPilato akalona iJuda anandaba neSabatha. Linganisa noNkulunkulu anandaba nalokho uPilato. Wazini unandabani ukuthi uzilinganisa noNkulunkulu wamaJuda? Anandaba naleyo uPilato. Ingakho behluleka kuzange bekhona abazange basho ukuthi wephula iSabatha. Nokuthi uzilinganise noNkulunkulu behluleka abashoko. Kangangoba uPilato mayethi akabethela uJesu esiphambanweni. Uyazi so weak. Ngoba manje yena ulalela isitubu ngoba isitubu sabantu sathi wayesefuna ukumdedela. Uyakhumbula lokho ukuthi bakhona owayekade evalelwe laphaya ekokuthiwa uBarabha
Bar-Abbas. Niyalazi igama elithi Bar-Abbas lisho ukuthini. Niyakukhumbula ngangantshela anobhala hey uma umuntu ekhuluma anobhala ngoba lento le angazi bangakababe baphinde bayilalele kade ekhona lalele uma uthembe yona ayadlala obhala phansi Bar-Abbas. What does Bar-Abbas mean? Uyazi laphana umkhezi ake ngizwe ukuthi khona omunye waziyo angiqali ukusho lo ukuthi Bar-Abbas ukuthi Bar ngesihebheru ukuthi Bar ukuthi son of Bar-Abbas, son of Abbas. Abba is Aramaic, kusho ukuthini? Abba means father. So ngamanye amazwi igama lakhe ke likusho ukuthini? Bar-Abbas. Son of the father. Igama lakhe lakusho njalo. Son of the father. Ubani lo phambi kwaPilato futhi? Lo phambi kwaPilato ubani? Lwazi? Son of the father. Of the father. So, son of the father. Of the eternal father. The eternal son of the eternal father. Stood in the place of the son of the father. Yana emhlabeni. Ngamanye amazwi, you are the son of your father. Wena ndoda. You are the daughter of your father. Wena wesifazane. Wathi asishintshane izinto. Zashintshaniswa izinto. Zashintshaniswa yila izikhulu. Ukuthi mayithi kufanele udedele uBar-Abbas, son of the father. Yana emhlabeni. Kufanele kubulawe yena. Now kukhona son of the eternal father. uJesu la kufanele akanacala. Uyabuza uPilato, ngenze njani na? Ngoba umthetho uthi kufanele khona umuntu engimdedelayo ngalesikhathi senu sePasika. Ngidedele bani na? Ngidedele inkosi yamaJuda. Wambiza ngenkosi yamaJuda. Ngidedele inkosi yamaJuda. Bathi bona, no, ungamdedeli. Akube ubani? Akube uBarabas. Akube uBarabas. Akube uBarabas. Basho bonke manje ucindezelo isicubu akasakwazi ukuphikisana nazo ukuthi uthanda icala kulo muntu. Bathi hayi akube uBarabas. Why better udedele uBarabas? Why better udedele uBarabas? AmaJuda ke manje. Yini niyayazi la? Kwakusebenza ipolitiki ke manje la. Ake nisho nanazi ipolitiki. Why? Bathi akudedele uBarabas. Esasilwela umbuso, esasifuna ukukhethula umbuso wamaRoma, wawucindezela amaJuda.
So isishoshovu lesi iqabane leli akuthethelwe lona sebebhekene kuJesu babebhekene babheke ukuthi nango zosikhulula embusweni wamaRoma ngoba uMesiya yinkosi yamaJuda aziwa ukuthi inkosi manje uyo zosikhulula embusweni wamaRoma manje singakhululwa kanjani lo muntu ogcwisa igazi ongasabonakali ukuthi wayenjani asebusweni omubi ongafuni ukumbheka ukuthi wayengabukeki ukuthi singambuka yini yenza angabukeki uJesu kwakade kwehla igazi ngalameva ayifakwe ekhanda lakhe yini enye isho kuswakala ikhwehlela theni ikhwehlela ebusweni theni ikhwehlela akekho nofuna ukumbuka yini le phambi kwethu so manje abantu bathi mbethe yenzenzani inkosi yamaJuda bathi mbethele crucify him symbol yokuthi uBarabbas sonke hayi amaJuda kuphela kuqala umJuda kanye-ke wezizwe weze uzofela izizwe zonke okay yingakho-ke ethi uJesu qinisile ozwa izwi lami akholelwe ubani unophilo phakade kuye okukuye uphilo phakade ozwa izwi lakhe amamukele yena utholani okay now ngizake manje na endabeni laphayana verse 28 abenza ukulunga baphumele ekuvikeni kokuphila abenza okubi ekuvikeni kokulala niyayizwa le ndaba ukuthi thini manje bonke abasemathuneni bonke everybody ofile uyangizwa izwi
kuthiwa usiwa ngibona. Uyabona ukuthi lithi iBhayibheli bonke abafile khona isikhathi lapho bezawulizwa bonke izwi likaJesu. Bazawulizwa bonke, kodwa bebonke nje behlukene. Number 1, abanjani? Uthi bonke abenze okuhle bazovukela ekuphileni, abenze okubi bavukele ekulahlweni. Uthi bonke, akekho ongazovuka, bonke bazovuka, kodwa ngesikhathi esifanayo. Do not marvel at this, for an hour is coming when all who are in the tombs will hear his voice and come out. Those who have done good to the resurrection of life, and those who have done evil to the resurrection of judgment. Now, laba bantu abanye abazovuka nabazomabela izwi lakhe bathokoze ngoba bebevele bengafile bona. Angithi ngishilo ngathi okholwayo akafi. Okholwayo akafi. Niyezwa? Okholwayo akafi. Uyalala. Ulala isidumbu lesakhe. Yena uyahamba eyohlala enkosini. Yena uqobo lwakhe ukwazi ukuthi usenkosini. Hayi, uma kufe umuntu okholwayo ungakhali. Now, uma sebabiza uJesu ngaleso sikhathi ukuthi bazobizwa kuye ngoba yena bonke kanye indaba ichazwa kahle laphayana-ke phawu likamuva kwabaseKorinte 15 lasifunde khona futhi asifundele lapho. KwaseKorinte 15 verse 50.
labo abanye ngeke balale babe besaphila bona ngenkathi uJesu ekhuluma ethi vukani kube bona bephila abale la sikhona ngoba abantu ababehlupha ngokuhamba bethatha amatshe bezowabeka emathuneni ngoba amathuna akhona yonke indawo. Ungamangala ukuthi la sikhona ngenzeka ukuthi khona amathuna, khona abantu abangcwatshwa kudala akwazi. Uma babengcwatshwe bekhona, uma esekhuluma uJesu sebabiza, esebiza bakhe, uma esebabiza bawube khona into yokwenza awuthi la sibabone angeke bavinjwe usimene futhi ngeke uqhephuke usimene bawuvuka sibone inkazimulo emangalisayo evuka nemizimba yabo ekhazimulisiwe. Le mizimba ekade ibolile uthi ubolile kuyokubatha ungaboli bese abaphilayo uma efika uJesu nabo baguqulwe babe yile mizimba efana neyalaba. Gijima behlangabeza uJesu basasisho ingane iqhathi uJesu sizogijima. Why bengeke banyathelana? Ayikhulumani bazalwane, ufuna ukukhuluma mina ngedwa. Kanjani? Ngifuna sizwe le ndlela. How will it be? Ya kodwa la njengoba sibhekolo nje uvaliwe igcwele mhlawumbe iminyango ivaliwe sekuyaphonya uhlangathe uJesu kuyowenza kanjani? Ngoba uzobe umzimba uyi-spirit sonke siya emakhosini. Yes, ngena la konke nje akho lutho oluvimbela ispirit. A spiritual, but the body will be a body, but a spiritual body. Yes, ofana nowenkosi uJesu. So uJesu wafa wavuka ukuze nathi uma sifa sivuke sifane naye sibe nalowo mzimba efana nowakhe evukile ekufeni. Njengoba ngithe lapha ethuneni alukhudlizwanga itshe leli okubhalwe ngalo ngoba kwenziwa uthaphume. Kanti-ke yona inkinga uthaphume likhona ngoba aliphazamiseki. Niyakhumbula ukuthi abafundi bathi behleli esevukile uJesu bambone sephakathi kwabo ngomzimba, hayi ukuthi wayewomoya, ewumzimba
umzimba kodwa umzimba kamoya ongavinjelwa izinto eziphathekayo. Uma efuna ukuba ula eMaritzburg, uma kufuneka ukuthi abeseGoli uthatha umene hours ngeGoli ngemoto, 5 hours uye eGoli ngemoto. Umzimba wakho uJesu uma kudingeka asuke la aye eGoli, in a split second is there. Uma kufuneka ase-United States, in a split second is there. Imizimba yethu ayikuvinjelwa space and time. uNkulunkulu ukufa kwenkosi uJesu kwaba ukuba asibuyisele ukufa kukaJesu nokuvuka kwakhe wakwenza wamletha uJesu uNkulunkulu emhlabeni ukuze asibuyisele kulokho kwakufanele sibheke. Ngoba njengamanje noma singathethelela izono kodwa siselimited, kodwa ukuya kaJesu free asibanjwa yilutho, siyothola i-freedom. Hey, nansi into emangasa, uSathane uyiqile elimangalisayo, iqile elibikayo, ngoba ukuze bangene esonweni uAdam noEva uSathane wabathembisa ini? Freedom. Wabathembisa inkululeko. You'll be free to make your own decisions because you know you make a difference. You see yani leyanto beNkulunkulu beqonda now we are prisoners in these bodies esiphila, we are prisoners until ubuye uJesu. Yingakho lithi izwi likaNkulunkulu ukusindiswa kwethu kuseduze kunangalesa sikhathi esaqala ngaso khona. Ukusindiswa kuphi manje? Ngoba phela sindisiwe. Are you saved? In the spirit. You're spiritually you are saved, but physically you are not. You are still trapped. Kodwa uma ebuya uJesu, we won't be trapped. We won't be held down by the force of gravity. There won't be any force of gravity against us. Njengoba uJesu wahamba waphambana ne-force of gravity, ngalelo langa sizothatha abangcwele, it will be against the force of gravity. Hey, ngiyabajabule ngoba bawuvuka ngebusuku, bawuvuka bengasekho abazali bami bashonile.
uma kwenzeka emini bawubabona abazali babo benyamana vele kusale le nto ebezigqokile sisale nabo behleli khona ngoba asazidingi lezi zinto esizigqokile ziyosala lapho banyamalale kuba nanti isudu ebeligqokile nje ubaba lilaye kade ehleli khona ligqoke nothayi hayi uthayi usaboshwe kanjani neshethi akukade kwanginey'nkinobho kodwa uhambile awukuzwele wakho nje awukuzwele ndaba ukuthi uma ebuye uJesu ugula ulubanga nezinto what will happen ekuguleni wakho what will happen to your sickness kuyophela ake ngithi mhlawumbe ulimele ushaye umanxeba laphayana etheatre ake ngiba hayi base-ICU baphuma etheatre balele lapha abantu abazana nenkosi uJesu what will happen uma efika uJesu awusalo bekhamisile onesa bangakhona ama-patients ashonephi wathathela uJesu pholiyane lokho kubona bekukhona ukulimala bekukhona konke kuyophela akusiyo inganekwane le this is the reality afuna usathana abantu bangayikho athi usathana my life. I can do what I like with it. That's what they are saying. Yeah, John, this is my life. This is my body. I can do what I like with my body. I get John. You have no body. You have no life. The life on now, the body on now, he's the one who formed that body. You have nothing. That's why kufanele uye uthi ngingowakho umpheli wami nakho konke ngingowakho Nkosi. Beka siqedela. nalokho ukufaka ungakubalisela izwi elilotshiweyo lokuthi ukufa uphindile kwabafuno Makabongwe uNkulunkulu osinika
sesempini. We are fighting against the wiles of the devil. Siyalwa namaqhinga kaSathane. Uzama yonke indlela. Zonke izimo ohlangabezana nazo eziphikisana nempilo yakho khona. Amaqhinga kaSathane, ukulwa kwaSathane. Kwesinye isikhathi uzithola ukuthi uhlangabezana nezimo ngempela ubona ukuthi hayibo konakala yonke into engiyenzayo, konakala nengithi ngikwenzela uNkulunkulu kwenze njani? Akabonge uNkulunkulu osinika ukunqoba ngeNkosi yethu uJesu Kristu. Ukunqoba akusikho wethu. Akekho basinqobela ngokwakhe. Ukunqoba kuseNkosini. Amandla aseNkosini. Bese kuzothi-ke ivesi lokugcina. Ngakho-ke bangcwele. Ngakho-ke bangcwele. Nina bathandekayo, ngakho bazalwane. Abami abathandekayo, yibani? Abagxilile. Abangagxilile. I'm so sorry, abangagxiliyo. Stand firm. Be steadfast, immovable. Awungenyakaziswa yilutho. Ukuba izinto ezikhona ziyanyakaziswa. Don't be moved. Don't be moved where? Don't be moved where? Don't be moved there. Noma ngabe kuvelani, don't be moved. Don't be moved. Always abounding in the work of the Lord. Is that what we are, Mazalwana? Are we abounding in the work of the Lord? Into ebuhlungu khona lento kwesinye isikhathi hey lo mzalwane wayewenza umsebenzi wenkosi, wayezinikele emsebenzini wenkosi, wayezinikele ekusebenzeni uNkulunkulu. Hayi kusho uphila. Isn't that tragic? Kusho uphila ukuthi asingabi past uma kuya ekwenzeni ngiyakhumbula ngaleso sikhathi ngangivutha wacinywa yini vuselela lokho bese kucimayo buyela lapho imuve ube sowusho ukuthi sengila manje futhi akunyakaziswa angisuki noma kwenzakalani angisuki. I will not be moved. Knowing that in the Lord your labor is not in vain. Nazi ukuthi
ukusebenza kwenu enkosini akusilo ize. Usebenza usenkosini, wenza okwenkosi, qhubeka uhamba usenkosini imihla ngemihla, uyakhula enkosini. Kukhona iculo elivukayo ukuthi ake silicule bazalwane before athandaza, uzothandaza sidlule kuleli ndawo elithi nxa ebizwa amagama. Uthi manisaculwa uzibuze ukuthi lokho kushoyo ukusho kweqiniso yini.
masigxile kuthi asingabasekhaya bonke siyabonga ukuthi Amen. Aye.